Siyabonga kakhulu. Bese sibongela nalensizwe le. Uyabona lensizwe le, kunalensizwa le. Uyayazi le ngoma? Mfowethu, uyabona masikhuluma ngoKhuzani Mpongose, sibuye sizokhuluma ngomculo kaMaskandi. Ngiyazi ukuthi mina nabanye mhlasimbe singaphinde sibuke ngendlela engafani. Lento yenziwa uKhuzani kumhlobo wenene ihlukile, ayijwayelekile. Kalile ngoba isazolokhu iphindile. uMaskandi mekwavula indlela, wavula umnyango. Lo mnyango loyo awusavaleka. Njengoba nibona kwenzeka umsakazi Ukhozi FM, amanye amajene uyabona ukuqhathanisa indima